Inkani yinto engazalwa nayo sidalwa-ke. Mina ngishawa insizwa yakomunye umuzi kucwebisa iziba. Mina ngikhumbula uShaka-ke manje. Kuyisifiso sami ukuthi mangabe kudlula ibhelu neziwengu zangeyi-30 kubuyele umongameli uwumuntu esihlalweni. Kuyisikompilo futhi kuyinto esayibukela kwabantu abaphambili kunathi ukuthi sifike sisebenze unyaka wonke mekuphela unyaka sithenga uBrentwood nesikhwama seNike. Yeah, sure. Ngathi kuningi kusamele sikuqondise la emhlabeni wakwaZulu. Lo mfana lo uthi yasho kumina amaculo asegula ayajwayela. Eish, yo. Angicabanga ukulibuza le Hotman ne. Amakala ngitswafisa aya amaZulu ayadelela. eh. Eish, mara sikhambani. Thi ngiyizame feli. Hotman amateksi ayenaleli ayandlula ngapha. Uyazi wena mfana, ngikubona ngokuqhamuka ukuthi uyaphapha, ukuthi uyaqina, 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 uyaqina. Ufika la ubingelela, ubingelele ngani wena mfana? Ngicabanga ukuthi ngiyelelele malume. Ucabanga ukuthi ubingelele ngokuthi uthi yasho? Ngokuthi uthi yasho kumina? Yini ufunani? Cha bengifuna ukubuza if amateksi ayemndeni ayandlula ngapha. Awukwazi wabona amateksi edlula nje la wena. Awukwazi wabona amateksi edlula wena, eh? Njengoba usuzobuza mina nje ungiphaphela. Wawulinda amateksi ayadlula la. Yeke lokhu uqina la. Nengubo ezibrown. Amara amaZulu ayahlupha yazi. Bese kangiphasha kangaka. Ayathanda ukuba bossy labantu. Angizongicasula. Nani kumele nihambe la manje ngeyiteti nabafana bamatsula la eGoli. Kumele nihambe. Iy'teti ngathi yikude kakhulu manje. Ngingena indlu nendlu ngihambe ngifuna amapedi anganawo amaphepha. Labantu bokufika ngathi sebenethezeke kakhulu la kwelakaMthaniya. Sebehlala kwamahostela ubukhazikhazi kanje. Inyama yenhloko imnandi yazi. Inyama yenhloko, nyama yenhloko, nyama yenhloko, nyama yenhloko, nyama yenhloko. Ndoda. Wena man. Azela. Hayi. Ngiyakutshela. Phela mina lo mjitha lo ngambamba ngqo eshayela ukhuzana. Ngathi hawu kanti nawe uyalokhuza. Wathi hayi hey bengithi mina ngenza ukuthi ngithi ngithi ukuthi ngithi mina hayi bomusa usuphika ngiyakubona nje ulokhuza phambi kwami. Ngempela baba. Ngiyabona ukuthi yabona lona ke lo mkhuba lo lento ayenzayo akhona kokuqala yenza. Ah majongo. Awu nange lo. Hey, nilokhuzile la lingaze lethu ukuthi. Ya hayi besathi ukuthi lingaze lithi ukuthi. Madoda, hayi ngathi nginishiye mina, I think ngihamba. All right, induku yami. Eh na, eh ngisaleni kahle madoda. Oh correct. Hey, Dollars. 3. Hey, Suhlala neyilonkhunjana manje. ini lokhu njani manje umntwana le? Hayi bo, ulonkhunjana phela bayamlonkhunjana esenithini. Hawu. Bamlokhunja? Wonke umuntu la ilonkhunjana uyazi ukuthi bamlonkhunjana futhi uyilonkhunjana nje kade bamlonkhunja. Hayi wena. Ungangitshela mjuthu isilokhuza. Hey, uyisilonkhunja. Oh man ingakho kade ngihlangana lesilokhuza sayitshela nami kulokhuza. Ah, bazokulonkhunja. Ah. Ah. Eish. Ima bafa ngiyani ulokhuza. Ah, bazokulonkhunjana mfethu. Hey. Ay yes. Yabona abantu bazocabanga ukuthi ngiyalokhuza nami. Eish. Usuku lami alikakazi lahamba kahle sidalwa mengingadedelanga ngisho umuntu oyedwa ngenqindi. Wawuthi ngisine ngi-activate inkani. Shi! UZulu uyohlezi mkhulu nsuku zonke zokuphila. Iphupho lami lokudayisa umthunzi wezinkukhu selizofezeka-ke manje njengoba sekuzohamba abantu bokufika. Iyona into eyangiyekisa isikole vele leyo. Mina-ke sidalwa sami angimfuni umuntu wesifazane ozongibiza ngegama. Funa umuntu wesifazane angibize ngesibongo. Intelezi ngiyayisebenzisa nokugquma ngiyakwenza. Inkani igcwele ikhanda. Uma ukuthi awukukholwa lokho, hamba obuza amaXhosa azokutshela. White Atlas Square. Eh, muphi lo sisi? Pedestal. Hey, sisters. Ngifuna ukuthi ungisize la sisi wami. Ngiya lapha phambili. Ngifuna ukuthi bengisiza. Ha bafuna ukungisiza. Ngiyaxabana nomama lapha ekhaya. Ngimtshela ukuthi akwenzeke lokhu yena ungitshela akwenzeke lokhu. Uthi angikhuluma izinto ezakhayo. Manje ngize la eBeldrate ngifuna ukuthi ningisize. Ningikhombise lezi zinto ezishiwo lo mama lo. Ditena di teng. Re di gape le Ah, samente. sisters, angifuni ukuthi ungikhulumele isipedi ngesiZulu. Ngifuna ukuthi ungitshele ukuthi nini nini yini ezakhaya edayisayo. Ee, ya ditena. Hayi wena umushela isikhathi wena yazi. Uyadlala. Re ya kae? Kuyisifiso sami njengendoda mowukuthi aliphumelelanga iphupho lami lokuthi ngibe nesithembu. Ngizoba nomfazi kanye nentombi mese ngizoba nomakhwapheni oyedwa. Yebo ngiyavuma inkani igcwele ikhanda nenqindi ngiyashesha ukuyidedela. Kodwa ngizizwa ngiyindoda engeyilutho isibhamu engingenaso. Mfana kasisi. Mangabe siphethe le mpande le. Yebo malume. Kuzobe sekuba right. Oh. Uyawubona lo muthi lo mfana kasisi. Yebo. La siyaqhuma siyaphalaza. Angizwanga malume. La siyaqhuma siyaphalaza mfana kasisi. Yabona abantu abaningi bazobe sebekuthanda-ke. Eish Siyaqhuma malume angazi siyaphalaza. mina. Ngicela ungiphindele okokugcina. Ongithi mshana la siyaqhuma siyaphalaza. Oh ngiyagxuma ngiyathandaza. Yona mfana uzonginyanyisa wena mfana uzongicika wena mfana. Yaxolisa. Yini yenza ukuthi unginyanyise kangaka kodwa? Ngithi la siyaqhuma siyaphalaza. Oh noZuma uyathakatha. Suka la. Suka la mfana. Yebo. Suka la mfo kwasisi. Ngithi suka la. Kabi. Ngeke Hawu, hawu, ngazixolonga ebusuku. nanguVusi. Hawu, umavuthe. Hawu nanguvusi. Hawu. Hey. Ushilo ishintsha. Ilunda madoda. Limhlophe ihashi. Ye madoda. Hawu madoda. Hey khamba kahle mfowethu. Hey. Angisakwazi. Ye Ngazi madoda. kanjani ndoda? I'm very busy. Very busy. Yeah. Ngithi ngizonisendela imali mara anitholakali. Hey. Anama bank madoda. Hawu ndoda, usanuka kanje. Ningawarisheki madoda. Hlale nemthandazweni. Kuzolunga. Yeah. Right, sure. 3. Correct. Yeah ndoda. Sharp sharp. Tipabap. Hey, akuyabila lokwakho. Hey Hayi. uyaphapha. Phezulu izinga. Uyazi phela njengoba nelokhunjana kanje lokuthi bamlokhunjana kuzabe ilokhunjana ilokhunjana nje. Hayibo, uyalokhunjana. Ngiyakutshela. Bamlokhunjana. Ngiyakutshela. Kwanawe nje ngakulokhunjana Hayi, kabi. hey, hey, ubhake mina. Angilokhunja phela mina. Uyalokhunja lokho. Eh, Bamlokhunja. Kuzabe lokhu kodwa sambe ni. Ngizwide lokuhlaza, Oh, lokuhlaza ngiyabona lo muzi. isibhakabhaka. Oh, hey. Hey mshana. Hey khamba kahle na. Naso naso. Eh mubiza ufuna namhlanje nginika 2 rand. Grand. Oh, hey mshana mshana. Hey, lelo nkunja le ifuna ukungilokhunja lanti ngiyazi kuba kunelokhunjana ebusuku. Eh? Hey, Hayi wena ungitshela ukuthini? bayalokhunjana kalokhunjana. Hey ma, uyazi phela mina ngake ngabamba ilokhunja yakubo ilokhunjana. Ngase ngayilokhunja, ngase ngaba nelokhunjana elokhunjaneni. Kanti balokhunja? Ah, bayalokhunja, bayalokhunja ngabe lokhunja kanje ucabanga ukuthini? Eh wena futhi ungitshela ukuthini? Usho ukuthi bangilokhunja? Bakulokhunjile zwide. Ah. Ungasabi ma. Hawu, nkosazane. Hey, lo mfana uthi uyabaleka ngithi 2 feet wavele wawa. Ngikusizile. Hayi ngusize emphakathini. Kakhulu. Yebo nkosi. Yebo, Manje ungitshela bakubamba kanjani inkunzi? Ngiqhamuka ngalana bhuti wami ngithi nje angidlule ngalana wavele wasikhwitha lo mfana isikhwama. Igebengu egoli. Washo ukuthi awukhona uzito nento zakho. Hawu, kodwa Ngakusiza. Zwi, ngiyabonga kakhulu. Ngikusizile. So nomuntu wami uzothokoza kakhulu ezothi Ubani? nje- Hayi, hayi. Umuntu wami phela. Unendoda? Yebo. Ntombazana angihlanyi mina la ekhanda. Angisizi intombi zabantu. Angisangani mina la ekhanda. Ubukhamisile bekubamba Ngiyaxolisa inkunzi. nokuthi Ufuna wona amadoda. Umubi. Ubiza indoda yakho izokuthathela isikhwama. Ngoba funa isikhwama. Phumula. Qhubeka nomsebenzi wakho. Inyama yenhloko imnandi yazi. Inyama yenhloko, nyama yenhloko, nyama yenhloko, nyama yenhloko, nyama yenhloko. Abashiswe nje abafana. Kusho umuntu washisa ocream enzela bona abafana. Ngathi akahambanga kahle. Hayi, awuyipost. Hayi izokutrenda ke lena. Hey yeni nabafana abanamakhanda amakhulu nisasineka la. Nisinekani ngempela? Eh? Nikhona abafana abavele behlalela ukusineka nje. Insuku zonke nje niyasineka. Ubani manje lo? Lalela ke mfana ngoba ungazi. Hey ngonquma lo nento zakhe mina. Uzwide ngiphuma le eGoli mfana wami eMraf Hostel. Njengoba ngiyilana ke mfana wami eMlazi ngifuna la kuthiwe khona ikandlovu lo baba ukuthuya ukuthuya chathana. Chathana ngempesu. Khona nje umuthi. Asavela. Hawu, phela bafana nisinekani nini? Abo basemlazi nje. Awe, sanibona. Yebo. Yebo, hayi siyaphila kufana. Oh, sisathe ukuthi la lingaze lithi ukuthi. Yebo, yebo, yebo. Yeah. Ey. Abudliwa yini umakhelwane wami madoda? Hey. We. Yini indaba? Awazi. Yini kumele ngiyazi ngomakhelwane wami? Hayibo. Phela lo nkunjana. Walanda ilonkonjane ukuze impilo yakhe izolonkonjana. Hayi ayimlonkonjane kanje imlonkonjane ekuseni imlonkonjane emini imlonkonjane ebusuku imlonkonjane eyaphambili emumbi yamhlezi nje imlonkonjane. Hayi wena unamanga wena. Yazi ngiyasho ngimbona nje ngendlela asenciphe ngayo. Uyazi sekuvele ngisho ithambo leli la ekhwapheni umbambo. La ulanga sekhwapheni. Iyamlonkonjana mihla mbheke mbheke mbheke. Hayi wena man. Ngiyasho laphana kwakhe kuwe kukhala amalokhunjana. Kwamasiyena basuka bemlokhuza ngithi uyena lokhuzayo. Isuke imlokhunja nje imini yonke akeke ngilokhu imlokhunja. Acela manje ngibuyele Mbheke endlini mbheke imlokhunja. mbheke mbheke. Mbheke. Ima wena wazi kanjani ukuthi bayamlokhuza? Ah, bulala manga laphana. Unathutha ngento bayangilokhunjana yangilokhunjana ngaye ngathi nami angeke no more. Kwenzalani? Hayi ilokhunjana iyangilokhunjana manje. Oh oh ngiyalibona la ukuthi Angilokhunjana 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 mina. Yini ayaziyo lona? Yini ayaziyo lo? Ngathi ngisho i-ande ibolekwa yimina usazi indaba ukudlula uma ukudlula mina zamakhelwane wami. Hayi kodwa yini umakhelwane hayi unciphe kakhulu. Mhlawumbe uqinisile lokhuzana. Yabo, bheka i-line up baba. Njengoba ngitshela ukuthi le event le ekamaskandi and i-event mfethu entswembu kuyobe kunabogatsheni plus kuyobe kunalo mntana lo engimfunayo and uzoba hamba nomngani wakhe nathi sobe siwu-two sifike sibambe laphayana ngithola ziwe. Ya nja yami. Ah ngabe ngidlala ngawe nja yami. Ah serious nathi. Ngabe ngidlala ngawe bra wami. Why? Ah basanda kungidampa bafenda ngikwazi kwenza lutho nja yami. Yabona ukuba bangidampanga nase. uNkulunkulu ngabe siyaya kule event bafo. Mfethu le ncosi le 2 years isibali 2 years 1 2 2 years ukuthi bafana uhlukane nayo lento ukuthi ngihetha kangakanani. Iyangihetha lento kakhulukazi yabo njengoba sasingena kuJuly ngaphakathi kumina ebilini zenhliziyo iyasho khona umjitho omlokhuzayo. Bayilokhuza intombi yami. Mfethu akusase yakho ngeke ukhalele umuntu abamlokunja naye okungasese wakho that's why ngithi mina nawe siyavaya uthola omunye ka Ah bafuthi Uba mnandi. Hey bafu yazi nje yami bafu angazi ukuthi ngizoyithini mina lento bafu ngoba ngikazi awuzwa futhi kunjalo. Sacela uhambe indlela yakho nami ngizohamba indlela yami. Ah bafu kanjani mfethu? Hayi udla kanjani ubhanana mfethu? Oh hayi anginakanga ukuthi bangihetile ngisayijongo kodwa oh. Ngisayinsizwa khona. Ah mfana manje uyahamba vele kamampela sile. Ngizokubona ne. Yo le out 2 years yonke usakhala. Mshaye ngenqindi. Mshaye. Mshaye isahleka, mshaye isahleka. Mshaye ngenqindi. Mshaye. Eh, uyigwala nawe. Shaya. Hayi ngiyakutshela wena bafo kukanjalo nje star. Umzulu wena. Hlabu 1 manje. Hlabu 1 manje. Hlabu 1. Hlabu 1. Ey ave uyigwala lensizwa wena. Mshaye ngenqindi. Mshaye ngenqindi, mshaye. Mshaye ngenqindi. Mshaye isahleka umkhombisa ukuthi ubani. Shaya. Hayi, sabise lapha esitolo.